Uchazele umuntu ongazi mayelana nendaba yehlawulo. Mfowethu, ngiyabingelela ngalo zonke la kufinyelela khona lo mbukiso njengamanje. Ngizothi umbukiso ngoba uthe izongena na-YouTube. Ya, so obingelelayo uyena uThuthukani Dludla, ngaphansi kwakhe ukuthi sothi uMathinto kaqinisa, kushuthi ngaphansi kwayo iGuluva TV lapha ku-YouTube. Kanti-ke ngithanda ukudlulisa udaba lana noma sikhulume ngodaba olujule kakhulu. Mina indlela ngikhuluma ngendlela yokuthi-ke udaba ngiluhlaziya ngendlela engilwazi ngayo, ebese ngicela ukuthi wena ngendlela obona ngayo noma ngendlela owazi ngayo ukhomente phela, uphinde ushare, uphinde futhi ukwazi ukuthi usibambe ey'nkundleni zokuxhumana. Facebook khona, kuphinde kube Instagram, kuphinde kube Twitter-ke, ku-TikTok igama nje elilodwa kusuke khona kuyona iGuluva TV. Lapho khona-ke sihlaziya noma sithatha khona amathopiki. Ithopiki le iqhamuka kanje: abantu abaningi bayaphikisana mayelana nendaba yokuhlawula, kanti abanye bathi-ke kwakuwumkhuba nje, akusiyona into ebalulekile, right? Uma nje uwumZulu angeke uzuyikhele phezulu indaba yokuhlawula, ngoba sizokuhlaba thina ngesintu ebese uyabona ukuthi-ke okunye sikukhulumayo kuyiqiniso. Yabona mfowethu, uma ngabe ulala namantombazane, ukuhlawula kahle kahle akusikhona ukuthi-ke uhlawule umuntu osumzalisile, kodwa njengamanje sekuwumkhuba ukuthi uhlawule umuntu osumzalisile ngoba uzama ukuthi ugeze umuzi noma ukuthi uvale ihlazo. Lokho kugcina kwenzeka ngendlela e-wrong. Abanye bakwenza bengakuqondi ngoba bathi bavala ihlazo, noma mhlampe ngoba abanye bafuna ukubuka kuthiwa ngihlawulile kulowa muzi, kanti leyo nto ayisebenzi. Ukuhlawula-ke uhlawula umuntu ekuwuyena owathatha ubuntombi bakhe. Kuyenzeka-ke kube ukuthi ugcina mhlampe usuyamzalisa noma wathi uthatha ubuntombi bakhe wazumzalisa. Uhlawula umuntu ekuwuyena owathatha ubuntombi bakhe. Sibuyele la, noma kungathiwa uthatha ubuntombi bey'ngane eziwu-5, eziwu-20. Lezi ngane zonke kuyomele uy'hlawule ngoba umuntu nomuntu unesithunywa sakhe, kanti futhi unedlozi lakhe. Wena uma usuqhamuka nje usuthatha ubuntombi bakhe buphele kanjalo, uthole ukuthi futhi usuyahamba usubheka ukuthi wena useyohlawulwa ilo okuyena umzalisile. Leyo nto leyo uthole ukuthi ayisakusebenzeli wena ngoba ubheke izinto ezi-wrong, kanti futhi ezinye engasebenzi. Ukuhlawula nje uhlawula umuntu okuyena othatha ubuntombi bakhe. So ezinye izinto siye sithi thina uma singazenzanga ngendlela, bese sithi mhlawumbe sinamabhadi noma sithi izinto ethi ayihambe kahle, ayiqondi. Uthi uyobheka ukuthi umkhulu wakho ukuthi cha, umkhulu wakho ukuthi ya vele kuyinkinga, kodwa nalokho okunye iy'nyembezi zabazali ukuthi wena wathatha ubuntombi bengane, okanye futhi wadlala ngayo ngendlela yokuthi ukubona nombani. Leyo nto leyo ayibi yinhle phakathi kwabazali ngoba iba nomthelela omubi. Kubalulekile nje ukuthi umfana ehloniphe, noma ethatha umntombi akuthathe aphinde akuhloniphe futhi ahlawule, ikakhulukazi-ke uma ukuthi uyabona ukuthi anisabambisani, noma ungamnika noma imbuzi kuyokuthi akwazi ukuthi ayovela kuba ageze umuzi wakubo, akusenankinga lokhu umntombi, kodwa nabo kubanzi ngoba siyakufinqa sikuthathe ngenye indlela. Uyazi-ke nawe futhi ukuthi isintu sesathathwa ngezinye indlela manje, kwenziwa ngey'ndlela ey'hlukahlukene, kodwa kuyindlela eyodwa ekusozenziwa ngayo. Abantu abanye abaqondi baye bethi nje kuphela emoyeni, noma mhlambe izinto ezinye siyikhuluma ngoba sibhorekile, ngoba mhlambe sifuna imali. Cha mfowethu, ezinye zezinto uma uyi-aplaya sizikhuluma kanye nawe, uyakwazi ukuthi ubone ukuthi ya la kukanje, la kukanje, ukuze kukwazi ukuthi kukusebenzele ngenye